ngokwakho ukucabanga siyakholwa kakhulu ukuthi eBhayibhelini yonke into lapha yakuphefumulelwa umoya kaNkulunkulu. Why ingekho ifamily ngisho kaSathane ngisho kaSkariyoti? Phela nje kunezikhathi nje zokushona bakithi ngisiyakhumutha abantu bebehlala isikhathi eside kangaka uNkulunkulu baneze iminyaka 100 years and above. And abantu bakhona egcineni vele masasefela omnyaka uyashona nje. Uyashona. I think nangesikhathi uNkulunkulu eba-create abantu umuntu create izinsuku zakho zokuphila and then mase sekushaya isikhathi bayahamba ngoba egcineni kwala vela khona eBhayibhelini ukuthi uyashona usibani uphatha abantu uyashona kuphathe abantu obviously usho ukuthi bebehamba phela beshona kanjalo inkinga mhlawumbe isekutheni labantu abenza iBhayibheli bafika phela nathi sivele phela izizukulwane sesigcina ngabe sokugcina nathi asivele phela izizukulwane kuthiwa kwaba khona nomvelo naye angene eBhayibhelini bakuya ngami ngabe kuya kanjalo. Njengamanje kwi-ANC siyababona o-Albert Sisulu nobani sike sayithinta i-ANC. Abantu abadala kakhulu siyababona oShaka, siyababona oZwangendaba, siyababona oFaro. You understand? Yabona nje uFaro. I-family kaFaro ikhona. Hayi ngeke. Khumbula nje lokhu kuthiwa amadodana ayagana bahlukahlukana. Nomunye asuke yakwelinye izwe kwakha lapha bese kuphela ngathi ikakhulukazi abantu ababafocus akubona ilabo uNkulunkulu abanika ama position ukuthi wena makhamba wena sekungena wena ngoba wena umuntu anami yalalela focus akubona but extended family akube kusangenwa kuyona. Kodwa mawungabheka ukhumbula kahle lapha eBhayibhelini kukhona uAbraham unyuka kanjalo koDavida uza kanjalo koSethi angazi ngibeka kahle Enoki. Uthola ukuthi lapho okwazalwa khona uSolomoni nobani angeke uDavida ngoba sizwile ngayo ukuthi wayenabafazi uDavida aba-1000 inkulungwane 700 abakubo 300 izizwe ama-foreigner la enwaqoshayo yena uDavida wayenawo abafazi abaningi. You understand? Ucabanga ukuthi ngokwakho yayingaphela kanjalo ifamily kaDavida na until no? Angiboni ukuthi yaphela. Mhlawumbe nawe nje inzalo yabo wathi inzalo yabo. Because angithi uNkulunkulu umbekile uDavid ukuthi abuse abenkosi. Kodwa mayenza ukuphambene noNkulunkulu bemshabalalisa. uNkulunkulu phela nje angifihli lokho. eBhayibhelini mawenza into wrong uNkulunkulu akutshela kubonisa. Isikhathi sakho sokufa mase sifikile uyashona kuphume kungena umuntu. Yeah. So into engicabanga ngeke ngamention ukuthi uNkulunkulu befocus kulomuntu amethembayo ukuthi angaba leader. Yeah. Ama extended family wakuthothi kuthiwa bona bamthwa yini lokuthi inkosi kuphe izipho bese uyasuka kuphe nendawo yokuhlala uhambe uhlala le udendeni wena uNkulunkulu adile nawe ukuthi ngiyalela ukuthi wenze 1 no 2 no 3 kubantwana bami. Yes. Kodwa ngeke ngisho ukuthi nefamily yakhe isuke ikhona bona abaqavanga ngobani uNkulunkulu akekho eduzana. uNkulunkulu mawunayo mayithandile noma mawenzela kahle umusa noma ekuthuma umlaleli ububa close naye kakhulu. So ngaso sonke isikhathi ubekubeka imihla kuze kushaya isikhathi ukuthi iyaphela bese kutake over umunye kanjalo. Umucabanga wena ukhona umuntu osewake wavela osazovela othi mina ngiyumzala kaMama omncane ngagogo kaJesu? Akholulwa ngoba izizukulwane siqala le kudala sebashona bonke labo. Manje ngisho ukuthi iminyaka ngithi wayeqala uNkulunkulu uzophila 300 years. Makufika 200 years uyashona kuvela abasha. Angithi uyezwa lapha ukuthi kunomuntu okuthiwa njengoba uzothi ahlangana nazo. Khona umuntu othiwa uLuzman. Uyabona ngani umuhambela nje na history yomnguni history yabantu. You understand? Namanje sekhona history kantu umuntu oqala njengoba singabantu umuntu oqala namanje sikhona isizulu njengoba nje bezalana abantu besiba baningi balokhu kanjalo ulwazi bayazi badabukaphi yini oAbraham njengoba kuthiwa uzoba ukhokho wezizwe zonke. Sarai so namhlanje awusekuba uSarai usuSara nawe Abraham awusekuba uAbraham usuAbraham ukhokho wezizwe zonke. Ishabala kanjani uNkulunkulu ukhuluma phinda asiphikise yini ukhuluma into ezishabalalayo ukuthi wena uzoba umama wezizwe zonke bese uyashabalala kanjalo sa
Akhumbula la eBhayibhelini kuthiwa thina sonke singabuntu bomuntu oyi-one. Thina sizizukulwane nje siphuma kuyo le family labo David nabo Meshach nabo Shadrach. Kuthiwa thina siwumuntu oyi-one, siphuma kumuntu oyi-one. Ukuthi mhlambe njalo i-background mhlambe uthi nje mina nawe sala babo oyi-one. Esile family makufika laba abasha bayashona, abadala qhubeka kanjalo izizukulwane se-extend kanjalo. Kuze kuzofika la thina singasazi ukuthi thina sizizukulwane sesingaba. Kodwa engikwazi ukuthi sizizukulwane sabo bona laba ababizwe eBhayibhelini. That's why bengithi mina at least ukuba kuthiwa kuyaqhubeka umlando waseBhayibhelini. Mhlawumbe iBhayibheli beyinto engaka. Bekhona ukuthi onomvelo ngubani baqhamuka ngaphansi ba-Abraham, laba baqhamuka ngaphansi ka-Enoch kanjalo kanjalo. So into enjengana leyo ngeke sikwazi ukukhuluma ngoba thina sasingekho ukubhala iBhayibheli siqamba amanga. uNkulunkulu wazi yona ngendlela yakhe. Kodwa engikwazi ukuthi uNkulunkulu wayekunika iminyaka. Mayithe 300 years, mase 300 years uyashona.